bafo kanjani yabeseze kuwena kambe ikhona indawo ukuthi ungakhulumela kuyona babanjani hayi boy ngoba ngikhathele wena ngithi ngabe ngiza negama Mfethu singakwazi ukukhulumela samoya hayi angivumeleki lo amanje akulandaba nemuntu bakangishela ubaleka senzeni bona ngibuye ngelinye ilanga mfethu cela ukwazi ukuthi sikhulume nawe thola nontanga bakho kwabanye abantu jwayele ukwenza mfethu awukazi awufuneki indawo yokuthi sikhulumele angibona ukuthi uthuma layithozela lento angithi-ke into esize ngayo mhlawumbe nayo izomthinta khuluma sekuthula ngqi umlomo manje uyazi kusina ngala mazinga akho afakile bona ukuthi uthini ontanga bakho sebeqhamukile ukhulupha lapho usho singene ngizwala kabi kodwa ngihlala ngoba isigona khona lo ngcono mhlawumbe ngabe khona abanye abantu mhlawumbe uzobona ukuthi ngiserious ngoba akabona ukuthi ngiserious ngabe ngizangedwa ntaziyo nje ukuthi ahlale kanje bafo wabaleka nje ukuthi isibhedlela sikwazile ukukhulumana ukuthi yini size ngani ukuthi ngixakekile phela mase nifika nanamakhamera yabo yini exakayo ngihleli ngikutshela ngengane yini inkinga hleli ngitshela okoqala lo first lo sanenkinga futhi uchaza ukusathini okay ngiyema mfethu before nje ngiyichaza ngicela ukuthi mina ngingwenya ezinye ngihamba ngaphansi kohlelo ngiyasona hamba nosisi la usibhalelile ukwathi unenkinga nawe mina ngithi akunankinga nalokho nje kodwa-ke uyena-ke uthi unenkinga nawe kodwa besicela ukuthi sisi kube wena ozochaza udaba ukuthi njengoba sidla nje kubo kabhuti ngiyabona kubhizi kodwa siyaxolisa ukuthi sifike kunje okay bhuti ngingachaza yebo sisi okay lo mfana lo ngixhaphaze kakhulu ngimithi okokuqala ngamtshela ukuthi ngikhulela kwake wenzani akazange enze lutho kunaloko wangitshela ukuthi ngihamba nabangani bami siyophuza yini uzongilinda ngikhulume yeso wena wayiphika ingane wathi akuyona ingane yakho ngoba nokukhanga wasuka ngibona ngihamba nabangani bami nje kanye ngoba ngine-stress sakho ngoba ngingane engatshela ukuthi ngimithi nje wabaleka wadla phansi ingane na 4 years manje amaphempasi wazi ukuthi yakwazi ukukhulela kunjani yakwazi ukuthi ubuhlungu kanjani ukukhulela yakwazi ukuthi kuthandiswe izinto ubuhlungu kanjani kodwa wena wenza lamasimbo wenzayo kuyimanje nje la endlini wenzani buka khona nanezithombe zamantombazane ithi into yakho vele imali engane uyiletha nini ithi into yakho vele noma into yazi kufaka amazinyo kuphela nje indaba okondla ukwazi ukuyenza ngikhathele uhlangana phi ini ngoba uyazi ukuthi yakho ngiyamazi uyaqala ungibona namhlanje uyaqala na ukungibona namhlanje ukazi ngibone nje kwabona ukazi nje awukona kukhona kodwa ayi ukuthi ngimethisa kade sasilala mina nawe la soqhamuka manje sotshela ukuthi awungazi sozobona ukuthi manje ngoba nakhona abantu bakini okwazi batshana ngengane hayibo even kwabona bangazi la ekhaya kade sasilala lendlu le ngiyazi up to z mina ukuthi khonani even emva kwalo bhuti lo ngiyazi ukuthi khonani emva kwakhe even emva kwakho ngiyazi ukuthi khonani manje sozongiphika manje lapha ngeke ungazi khonani ububona manje ukuthi khonani hayibo ngibona manje ini kunini sasilala nawe soba uthu usisi bengithola hayibo yebo bese wazi kahle hle uyi-virgin breaker yamona oqala uma wami uyayifuna inkomo yakhe ke ekhaya ukwazi uyikhokhele ngisho uyikhokhele phezu kwalapho futhi uzongimithisa ungimithisa ngishiya kanjalo ngamitha ngethi inyanga eziwu-9 ngayibeletha ingane bengilala ezibhedlela mina okunaloko umthungo wami awazi ukuphuma nje kancane nje abangani sotshela ukuthi manje wena indoda wakwanginika loo ndoda bengine-stress sakho ngithi kade wanginaki bekufanele ngenze njani hlele ubheke kiphi angithenzi pho manje uyithathelaphi lo ukuthi ungibone ngihamba nabangani bami uyithathelaphi leyo ukuthi uhlele ungibona ngihamba nabangani bami ubunganayo iproof nje ukuthi wena awuhleli uhamba nami uyithathaphi leyo angihlezi ngikubona lokho epuruka nabangani bakho la angithi phela nina nihamba womnandi ngokuhamba nje okokuqala mina ngabuya kuqala kunabangani bami ngoba nawu ngithi ngifuna ugold ngoba sengikhathele ngiyakutshela ngabuya bangilandela emva kwami wahamba wena waye ekhaya wangifica ekhaya manje sekulaphi-ke la uphika khona mfethu manje wena ingane uyazi ayilutho uyazi kahle hle unamanga into yaziyo ukuthi angishaye lo into yaziyo uma ngabe ngifika njalo ngizofuna amaphempasi engane ihlele ngishaye njalo into yaziyileyo kuphela ungafika umuntu base-responsibility ongayithatha ungidakelwa kabi lo uyangidakela futhi senze kahle safaka nomsebenzi futhi kwayena uyikhiphile kwayilo mali ngoba uyasebenza ngiyazi afaka amazinyo kanjani anti asebenzi unayo imali lo ngenza isilimba wena-ke mfethu awuchazele ukuthi-ke
ingane kaSiphi kwenzakalani? Hayi, mhlawumbe usisindi mhlawumbe uyilalele nomunye umfana asamazi Hlola yami, Nkosazana. ubuphu babakhe. Mina ngumuntu emdakelwa bo unamanga uzoyikhuluma ngona masebona amakhamera lento. Ingane yayazi. Hayibo uyazi kahle hle, unamanga uyayazi. Hayi lutho. Awukazi? Ayifani nje inhlobo. Wakwayibona kephi? Angisengayibona. Okumnandi ngoba nakunika amaswidi lapha. Awukazi batshelela kini uthi nengane? Uma akazi umtshela uthi nengane? Ingane ngiyithatha. Awukazi? Ingane ngiyithatha. Uyithatha la kumina. Hayibo besithandana nawe bangazi la kini. Wena Besithandana, ngihleli ngidlala la kulo mbhede wazi kahle unamanga sayenza ngakutshela futhi uthi ngikhulele. Awubeza li-pregnant. Benza islim. Benza islim. Benza islim. Njengoba uphakama Ngizomane ngithule ngoba ngibona abantu. Uyazi kahle hle lento ayishoyo. Uyazi ngqo. Benza islim. Uyazi ukusineka nokubamnyama nje. Amangqindi angithi. Hayibo ngifumba amanqindi. La usufumba. Angithi ujwayele ukwenza lokho lo ujwayele webhuti. Ngicela ungangilamuli ujwayele ukuyenza lokho. Ujwayele ukuyenza yes angithi ontanga bakho. Angithi ujwayele ukungishaya mangabe ngizofuna ingane. Angithi ujwayele ukungishaya. Awujwayelanga ukungishaya. Awujwayelanga. Sesicela ukuphela. Hawu ngizohlala ngoba nangihlonipha nina. Mina ngidakela ngikhathele uyena. Sengimfikele nabangangayeke manje ngikhathele uyena. Uhlanyiswa lebona egcwele la endlini. Uhlanyiswa yona ngithi khona amantombazana libele ezininga ngawo la. Mhlambe khona nabanye obamithisile kushuthi angabondli. Ngiyakaza bondle kushuthi bonke abantwana bakhe. Mina nginangayo. Naye uyazi kahle hle uyazi ngqo. 4 years wonke ungazi nokuthi ngithandiswani yini kubhlungu kanjani ukumitha ungazi nokuthi babengane uphi. Ufuna ukulala esifubeni sakho yesibhedlela uhamba wedwa. Yonke into. Ngizwa ngawe ini. Kwakumnandi sizwa ngawe soba uthu kumnandi lento. Manje sekurongo mangabe sekuyimini. Ngijwayela ukungibizela lapho. Ngijwayela kabi. Sengikhathele wena ngithi uyangishama ngabe ngifika ngizofuna imali engane la. Hayibo khathele. Ngalazi kona iphepha silimalini. Imanga kanti yamshamba. Idana uyayazi ama-fruits mangabe ngithandisa uyazi. Ama-fruits uyawazi ukuthi ayimalini na. Hayibo phethe ama-fruits ke layo 1 rand. 1 rand qha fruit. Hayi uyinja nozokuthola shem ngiyamdabukela akekho umuntu ozokuthola ngikutshela wonke amantombazana afuna imali futhi akekho umuntu wena uyangichaphaza ngoba nakwazi ukuthi mina ekhaya akekho umkhulumeli ozongikhulumela ngoba naku engekho umuntu wesilisa khona abantu besifazane kuphela uzobona ngitshela uzobona ayihlala phansi ngiyakutshela ngikhathele uyena mina manje ufuna ungivumisa uzobona ngeke uzungayivuma ufuna ngenze ingane ufuna ngenze njani sengikhulumile manje la ufuna mhlawumbe uzovuma mekhona obhuti bengabe ngingedwa ngekuzoyenza manje ufuna ungivumisa ngenkani hayi uyazi kahle hle lento la uzongivumisa ngenkani umuthi sivumisa inkani yini mina esengayisho umuthi mina kuvumisa ngibona ngathi phela niyasupportana yabo hayi supportana kanjani angizabo ina ke manje yebo ngiyenzela ukuthi abantu bakubone uhlambalaze ngibona ukuthi ngenzena nanabe kade ubashela bangaqomi ngoba wena isikhohlakali uzobamithisa ubashe kanjalo njengami wangimithisa ngishe kanjalo yebo ukulala naye sengalala kodwa kummithisa uba wangathandani nami ubethandana nami lo kade ethandana nami lendlu ngiyazi kahle hle lendlu le angiyazi mina abantu bakini bangakha kangazi la ekhaya mina uma akha kangazi yini ungazongijwayela kabi wena ungazongijwayela kabi ungazongijwayela selusuke bhuti selusuke ngicela ubuhlale phansi hayi ngizohlala ngoba ngibona unjani mhlawumbe nini ningakhuluma into engcono naye ngoba phela usebuza usethi mina njeni onjani usethi mina onjani kanjani engidakela ongijwayela kabi uneshow ukuthi akusiyakhe ingane 1000% hayi kade hambe benza labo yonke indlela le imali yini mhlawumbe unengculaza kuyimanje nje sikwazi ba ngiyithatha kwazi ba uthatha bakulabantu bakho njengokunalezi azithombe kazingani noma ezamantombazana akho ngijwayela kabi utshale kula madikazi akho ngiyithatha kwethu imali mina lento engifuna ukukubuza yona uneshow ukuthi ingane akusiyakho kasisi hayi lutho imali mfowethu ingane njengoba mina usisi ebekade ngibonisa yona la awuyibonanga ukuthi ifana naye bhuti lo musu umvumisi angimvumisi ngabuza ukuthi ayibonanga ukuthi ifana nawe ngiyajula hayi angijulukisi nesombe sakho nesengane sami nengane uyazi kahle le ngane le mfethu ifana nawe
njengoba usuke wayitest ingane ubone ukuthi akusiyakho njengoba Angihlezi ngicela asamsoyisha yazi intenda ukuthi ngingavumi ngicela uthule ngizoyiphendula ke futhi yabona ke leyo ngizoyiphendula yabona into edala ukuthi ngingavumi ukuthi ngicela usuke futhi nangathi bangukushisa ngathi unesicelo ngifuna ukumqonda ngqolo ngijwayela kabi into yenza ukuthi ngingavumi ukuthi ngicela ube futhi okay khuluma ngizohlala phansi ngoba ngihlonipha nina ngoba lo ngijwayela kabi into edala ukuthi ngingavumi ukuthi DNA ngicela uthi uzongimamela ke nawe ngemlami manje ngeke uzuhlule isigora phela ucaca ukuthi ngoba na kumna ngingaka nguyintombazana ufuna ukungishaya uzoboshwa futhi ngicela nimamele futhi yabona into edala ukuthi ngingavumi ukuthi angisenze iDNA okoqala ngoba akazange aze akhombisa ukuthi uyangithemba ezuma wengane yakhe ekubeni kuyivamile lo muntu wangibreaka lo muntu akaza khokhe ngisho yezo ngicela ungamele lo muntu lo akaza khokhe ngisho inkomo yama nekha ngihleli ngithuka ngenxa zakhe ekhaya okoqala ekhaya ingane yami seyiyakudla ukudla kodwa kuthiwa ubaba wengane wenzani ufaka lipisaka la eyiphi indima odlala ezubaba wena uyihloboni wena njengoba wayingane yakho ngishiyane wena ubaba wakahle nangubhutesho la uyibonile ingane efonini ngoba ifona ngiphethe ke manje mina engikubuza kona ukuthi njengoba usuneshow kangaka uneshow yini ukuthi ingane akusiyakho mina ngikhuluma ngento hayi uyazi kahle lo ngeke ukuthi imfethu umuntu afane kanje nawe mase uyaphika baningi abantu abagaxiswa baningi abantu ngivume nje ngizogaxisa ijazi nje kanje hayi kuyahlanya abangazi lakini ukuthi ngidlala live into wayithatha njengokuthi ethu sisi ukugaxisa ijazi ingoba ungenza isifebe bangethi angithi ungenza nondindwa wena ngithi ngisona ingoba ungenza nondindwa ingakho ngingazange ngize ngivume ukuthi senze DNA test yabo ngoba kodwa mawufunda manje singayenza ngingazenga nalo imali nangethu sisi akanankinga yokwenza iDNA test ngoba sekuthanda yena manje ngoba sekuthanda mina wena okay wena sekuthanda hayi nami ngiyanqaba kanjani ngiyanqaba ingoba ungafuni ukondla ingoba ungafuni ukondla ingoba ungafuni ukondla angazi ngabamithisa kwayilapho bashele ngulazo wafana isona kwayona lo ngilaza indaba izofuna isikhathi sakhe isikhathi samsana ingoba ungenza isentombazane wena ukubalekela ukondla wena usile wena angibalekeli ukondla usile wena ungidlulise ngikhathanda ulona mina usile lo ubalekela ukondla hayi ngiyakho ufuna ungishaya hayibo khohlisa ilamazinyo afakile uwafake ngamali nje bengafuni nje ukondla umntwana lo ngijwayela kambi cela ungidlulise futhi ngani nawe uzoba nenkinga yambo buka nezithombe egcwele la endini yakhe buka nezithombe cela ungiyekele ngimshaye lo ngijwayela ngibizile lo muntu ngibizile manje masibizile mangabe ngibabizile kwenzakalani wasuka umfunu kanjani inkinga phela ngibona ngathi ukhupholo yini ukondla ingane kuyinkinga kwani ukondla ingane kuyinkinga ukuthi ondla ingane lutho ufuna ungishayela ukuthi awufuni wena ukondla ingane ufuna ungishayela lonto ufuna ukwenzani pho manje ngiyondla ingane ngasiya unamanga ubani ngiyasho manje ukuthi asiyenze iDNA test wena uthi asiyenze uthini wena uyanqana unqana amasimba yini ngicela kwakumnandi la azini futhi ngathi ngizohamba futhi manje ngathi ngizohamba mfethu lalela la mali ngisijohle kakhulu yes mina ngikubuza into eyodwa ukuthi uneshow yini yokuthi ingane akusiya kase ngeze ngimele ngiyiphinde yanga ngine-show umuthi hey phela ufana uyayadelela manje ngathi sesengibisana nawe utshela ukuthi manje ninodwa ubona ukuthi ngingedwa mina nina nikho ngenza ukuthi mina njengoba ngikhuluma nawe kahle kanje anginankinga yathi into engizoyenza kuwena ebuhlungu ngoba lalela ngizwa ngithini ngizokwenza into ebuhlungu vele ahle benhleli uzongishaka uyasebenza lo qha akafuni nje kodwa uhlaselwa yona la wemfethu yazi into engizoyenza kuwena ebuhlungu yazi ngoba ngizokwenza njalo mina ngizokhipha kweyami imali yes ayikho into mhlawumbe nawo wena imangizwe angithi wena uzomamela uye kule ufundekela nje ubuhlelo ngifundekela la uzomamela uzothula uzothula akuzokhuluma mase siyahamba siyokwenza iDNA test uzimoshela imali ini ngoba uzokhipha kweyakhe ngaze akhiphe kweyakhe imali hayibo makuwukuthi iDNA test iyaphuma ithi ingane yakho sizoxabana nawe and leyo mali uzoyikhokha and futhi ke ngicela ulalele la ithatha imali khuleka ungasabi yazi lento before ngize ngihambe nayo ngiqhubeke nayo ngiphambili nayo ngizokwenza njani ngizoya kubelungu bakho yebo
la usebenza vele fanele uye bahlangana ngilalele ngizohamba ngifike yabo njengoba ngikhuluma kanje nawe ngizofike ngiyokhuluma nabelungu bakho njengoba ngikhuluma nawe ukuthi I'm willing ukuthini ngiriske ngemali yami ngokuthi ngana kusiye yakho okay it's fine uzobe uwinile moshela imali nephe angithi lalela la into ezongenza ukuthi ngize ngiye kakhulu kule DNA test ngoba lento engiyibonile la ifonini ingoba vele ingane yafana nawe uyayiphika ukubala ukwazelaphi ubhuti ukwazelaphi angizubonile fonini akho sikhathi ezimoshwayo la usile yakho sile nje wena vuma ingane ngabe nani bafethu noyidlalela nje make nilukisela inkinga zenu hayibo ukohlala emakithi ngoba usigora ngithi usigora ngisangilethela isigora ezilingana nawe ngilazi angithi mangabe ngibisa ngengane uhlela umuntu angithi uhlela ungishaya ngibisa ngengane angithi uhlela ungishaya isigora zami engifike nazo engizethenvayo hayi angisho ukuthi zokushaya ogoloza phela habe asambe siyabonke omasketo thina bonke omasaka into ezinje eziqobuka nje ophaqa ukuthi uqokeni ngibuka ukuthi mnyama kanjani amazinyo ngaphandle ezinjwayela kabi lalela neyesa nenjalo wamfethu bese ngifela ningoma isintenga yazi hayibo wazi kahle ayicali nini wazi kahle lo unesilima nje wamfethu yazi kube sila nawe ngabe kade impama ingenile lapho kwena ngithi ngishawelana shayelana ingane lo shithi ngizele lo ingane lo ngafuna uyonta ngizofuna ukondla ingane wena hayi lutho angisona isilimo pho manje angithi ngikwenzele example kube kusilwa nawe ngabe kade impama ingenile yalandela nje u-size 10 cha ukuthi niyamncenga mina lo cha angikhathele nje manje angithi ngithulile manje angisho lutho kodwa ngisenzongisiza angithi ngithulile manje sihlala la bese nizimphamise sana angithi besivumile ukuthi akuliwa hayi ngikhathele ngiyazi ngiyaxolisa bese wempilo sokubani yakhe ngilalela cha ukuthi ungijwayela kabi lona nje ngisengiyakhuluma ngenxa lento nenza men abuse straight men abuse straight wena lento sokuyenza njengoba uthi makusuku suke kumnandi angithi kwakumnandi engiqaqa kumnandi angithi yabo ayongisongamenzi lutho hayibo nani nikuphamiselisana wemfethu awazi manje phamiselisana usho ngoba nakukhona nini uzenza umuntu othulile la sile lo hawu yazini engazothi wena uzogcina unginyanyisa manje ngenza isilimo kahle hle yonke into ngimini hayi ukuthi ngoba intombazana ngumfana you understand ngoba intombazana ngoba nontanga bakho ngoba kuvele nontanga bakho indaba ungafuni ngoba ngumfana intombazana hayi ngoba nanguyisigora wena ngithi bras ngiyandlala iplate lapha wathi mhlawumbe na ukuphile before uzotshela mina uyahlanya ungazongihlanyela wena ucabanga ukuthi ngibazelaphi labo bhuti ngoba ngibabhalelile ngibona uhlelo lwabo ukuthi abantu bayabasiza benza mhlawumbe ubabhalelile kuqala cha musuba isidom bhuti vula ingqondo vula uYouTube khona lento le ngambhalela lo bhuti ungipheni ngimphani kabona ungipheni hayi ungijwayela nanga umuntu esongijwayela kabi ungazongiqhela kabi ungazongihamba ubona hleko usuzijwayela kabi ayabona manje ungipheni hambani ngicela abona into yami ungipheni ayihambani ungipheni mani wena uyazi sikupheni oyahlanya wena ngimazelaphi lo bhuti ngoba ngibazi angimazi kwakumazi kwayena wena ngimazele ingoba ngabona esiza abantu ingoba abantu abangondli vele uyakwazi ukuthi aba-athende abasize wena uyajwayela wena ngimazelaphi lo bhuti mina ngoba ngimazi nje angaze ngimbone nokumbona ngambona ku-YouTube ngikhathele wena hayibo ngimasaka bo wena muntu ezongijwayela kabi usujwayela wena hawu lalela la mina-ke iyami lokhu njani into ithi mina-ke mfethu ngizoyikhipha imali yami sohamba selapha eClicks sihambe siyothatha igazi lakho elasisi yebo ngabonga futhi ngajabula futhi hayi lasisi elakho nengane bahambe bolichecka lapha kaClicks ukuthi ingane lalela la ingane akusiye yini yakho okokuqala bhuti ngicela umamela okokuqala ngicela umamela ngicela ukuthi ngingamlaleli lo ngicela umlaleli lo okokuqala ingane ngicela ume wena ngicela uzothula wena uzothula yazi okokuqala bhuti ingane yendloma sukela isaswini ungahlele ngithuka yes ungahlele ngithuka ethi ingane yalaphi kanti ingane itheni ingena maphimpasi ingane kanti yalaphi ingane ngimtshela ukuthi ingane naye yala ekhaya hleni ngimtshela into eyodwa kodwa nje ungenzela amasimba lento angenzela yona akaze afike ngishona lutho engihleli ngithuka mina kuthiwa ngizazi ngisidodo ngihambe ngineka amalokhu nje amathanga la ngihambe ngineka ikiwi ngisilima yini mina ngijwayela kabi soqinisa ngijwayela kabi wena wephetha awuchazeke awuchaze
awuchaze something. ngathi ngizomnyanya ke manje. Awuchaze something ukuthi lento engishoyo mina wena uthini wena kuyona. Ayibona enzane nikubona. Ingane yoshow manje lo ukhona uyaphila kodwa. Wefethu mina Qala nje nizophazamisa bethu nibazothina abantu la uma uzothina. Uzothina uma wakho akazomtshela uma wakho uthi unengane wena. Ingane ngiyithatha. Akazomtshela. Uma kube beyazi ukuthi nginengane abade. Umtshela ingane uthi unengane. Ngiyithatha. Umtshela ingane uthi unengane. Hayibo. Ukuthi usamncane mangiqeda umetrika kufanele umtshele uma wakho uthi unengane futhi. Ingane ngiyithatha. Hayibo uzobona ukuthi wenza Ingane ngiyithatha. ingane uyazi ukuthi uyayazi unengane. uyazi kahle hle. Kongane mina. Uzovela umtshele kuma wakho ukuthi ingane ukuthi khona. Angijwayeli kabi. Bayezwa nabo abantu abashona kufuna bezwe. Funa uku-expose wena ujwayela kabi wena. Ngizobamemeza bonke abantu abala ekhaya mina ngibatshela ukuthi wena unengane. Usipha unengane ngiyabamemezela usipha unengane akondli. Ina 4 years ngifuna noma wakhezwe nja. Jwayela kabi wena. Hayi mfethu lalelake. Into ezokwenzeka. Ngizofika kumlungu wakho. Le deal nami namanje ngisabuza umlungu wami uhlangana. Lalelake. Le deal le ngizoyenza nomlungu wakho. Ideal yakhe. Le yokuthi ingane makuwukuthi akusiye yakho. Imali isoyilokhu njalo. Mina nginankinga. Imali ngalusa eyami. Ngifuna nje ingane imali ingene kodwa makuwukuthi ingane akusiye eyakho. Kumele akhokhele lo mali. Uzosebenzela mahala lo emsebenzini yakhe. Sengibamba inkunzi. Umlungu uzonginika imali yami. Aphinde futhi every month. Adonse ngifuna sebenzele mahala. 60,000 lokuthi wondla ingane. Cabanga nje imali Sisifethu bayaqashwa la ngaphandle. Uhlangana nomqasho wena lengane oyisebenza usayikhulisile ingane usisi. Hayibo izina 4 years kusukela incane. Kusukela incane namawiki. Kanjani ngeke ukhulisele ingane wena? Hayibo kanti ufuna ukukhulisa leyaba yakho. Manqele nobanda. Njoba ungibena uzungijikisa ungibhekisa phansi naphezulu sekunjani manje ngoba sekukhona engane ngazongijwayela kabi wena. Hayibo empesa into ezifana lamazinyo wafakile wanekile nje kuphela indaba yengane uyazi. Kumanje uma ufuna umkhoyiso wakhe ke ngifuna umkhoyiso ke manje lengane. Uphika umkhoyiso uphika ingane yini inkinga yakho vele? Ufunani ufuna ukuboshwa ufunani? Noma ufuna ngicela ungidlulise bhuti bantu engathi nawe uzobangela ke manje ngikhathaleke manje nawe uyabona nje. Lalela ke mfethu. Mina ke njengoba manje ngiphuma la kuyena ngoba ngiyabona ukuthi uyitshela ungazothi usini. Ngiyakushiya la kini ngiyahamba. Yes. Hawu nenza kahle. Umuntu ezoshaya umoya. Ushaya umoya wani? Ushaya umoya ukuthini? Mamela umoya nje ngivuleke. Ushaya umoya ukukhuleka. Ngizokushiya la na sale nale bona yakho legcwele la. Ya vele. Right ningishiye na. Hey usiyitikile. Vele kade ayitiki usile lo. Sile. Lalelake. Ngoba bazi kwawona la athandana nabo ukuthi uyinja yomfana wena. Unabo uzobamethisa bese bashiya kanjalo. Wemfethu. Njengoba lento senzeke ukukhuluma nomlungu. Ayisekho mina. Umlungu amhlangana. Uhlangane ekuthena wondli. Yabo wena? Yabo? Awondla ngithi awufuna ukondla. Ngiyeke. Ngijwayela kambi uyangijulukisa lo. Jwayela kambi. Wemfethu. Angithi awondla. Hamba manje. Angithi awondla. Hamba yini? Sokhuluma nomlungu wakho senze i-DNA test. Bye, my love. You painted your nails at home. Asinankinga. Bye, my friend. You painted your nails, your toes. Niyamyeka kanjalo. Hayi wesisi. Niyamyeka kanjalo. Siyima wo. Hlala phansi. Hayi ngeke. Hayi sisi. Sisa ngithi angizothi ngithini. Ngithi mina. Ngakho Izwe phela. Izwe sisi. Ngithi mina. Bamba inkonzi la. Uhamba la. Manje. Ngiyaphi? Nini? Sizohlela. Hayi ekhaya ngidini. Hayi ngeke. Mangilalele phela. Mina ngizokuthatha wena. Sambeni sekumlungu wakhe ekhaya. Before kuyokwenziwa i-DNA test. Uhlangana Mase mina. Awuthule wena uthule. Mase mina sisi. Ngizokhipha imali yami yokuthi kwenziwe i-DNA test. Mengabe kuukuthi iyaphuma kuthiwe yakhe ingane bese kwenzakalani? Mase ke umlungu wakhe ngeke asayinika yena imali direct. Usezoyifakela wena straight. And uzongikhokhela imali yami le ewenze ngayi-DNA test ngoba mina ngineshoka ukuthi ingane yakhe. And then ke after that ke sekuphele kanjalo. Wena lo ufuna isigila noma induku lo. Amiyeke sisi sambeni. Jwayela kabi. Wena uzobona uzomthola ukuthi ngeke sisi.
Joyina so semsebenzini la ngoba ishethu sisile wena hlala nomlungu wami umlungu wami hlanganaphi la into azile amazinyo asambe akusona ngiyawathi joyina kabi wena uzobona siyabuya cabanga ukuthi siyadlala hamba nezigore ezilingana nawe-ke namhlanje ngijoyela kabi Wenzeni?